uMisuzulu kaZwelithini mfowethu uyenzile indaba ngisabona kunyakaza i-social media. Hayi impela hayi sekwaqhamuka impela ukuthi hayi uyishayile. Zaba impela ishumi nesithupha inkomo lapho kade yovela khona ekhwendaka manje kodwa indaba-ke naye siqhamuka khona mase sizwa-ke ngomana lapha ngikutshele bathi hhayi angathi umntwana indlondlo enophapha ekhanda eyi isithinte esitsheni ebese sike sathintwa abanye abafokazana mangingabeka kanjalo angazi noma mhlawumbe nawe uyizwe njengami indaba noma khona wena mhlawumbe okunye okutholile. Awubeki indaba ngembaba ungaloku ujikeleza. Isilo sithathe unkosikazi noma uNdlunkulu onabantwana abangazalwa uyena. Kunjalo impela mfowethu, kunjalo ngendlela nami engizwe ngayo. So-ke ake hayi ukuthi uzwe kunjalo vele. Lento lena mfowethu-ke ngithe bangabe ngiyibheka ngiqale ngikhulume kuqala ukuthi yini iqhaza lesilo kwaZulu ngoba engathi abantu abaningi aba-understand. Ya mfowethu. So uma uzobheka ngokubusa kwenkosi uShaka senza ngakhona. uShaka senza khona waqhamuka nokubuthwa kwamabutho embuthweni wamabutho kwase kuba ukuthi insizwa ayisayivivinyi ngefanayo nasekuqaleni. Washintsha nezikhali, washintsha namahawu ukuze andise strategy sokulwa, yabona. Yeah. So lokho kwagcina sekuwukuthi umkhonto lo oyikhwa sekuba yibona umkhonto wokulwa kukaZulu. Okusho ukuthi into eyenziwa inkosi iyayivamisa ukuthi angifuni ukuthi ibe yisiko but kuyavamisa ukuthi ilandelwe ngoba ngithi inkosi umlomo ongathethi imanga, yabona. Futhi umlomo wesizwe. Inkosana yesizwe ake ngibeke kanjalo ungasho ukuthi umlomo ngithi inkosana. Yeah. So-ke into eyenzakalayo-ke ukuthi ngokomlando inkosi yona engathi ngokubambisana nabeluleki bayo ngoba lento enye ebalulekile ukuthi angingacatshanga ukuthi lento uyenze engalulekwanga ukhulume nabantu abathize babona ukuthi cha angakwenza, yabona. Futhi kufanele singekho-ke ungenzeka ukuthi yena othe hayi ohlaka yakhe akavinjelwa ngoba phela isiZulu sisho njalo ukuthi ohlaka yakhe akavinjelwa. Usuke sekhombile inkomo isibayeni kuyeyakhe ngeke uze umtshele ukuthi enzeni ngayo. Iqiniso lena. Right. So be that as it may, ake assess ukuthi siphila ku-2024 manje and kuningi esasikwenza kudala esingasakwenzi njengokwendiswa kwamawele nje ukuthi amawele lelodwa lalendiswa bese kuba ukuthi into eyayivamisile nenkosi mayikhothama yayiphelezelwa, yabona. Kuningi okwamasiko ekwakwenzeka before esingasakwenzi. Now inkinga mina engiyibonayo ukuthi abantu baqhathanisa umzi kaYefani wakaZuma oyidlalela lapha eMjondolo ngasezangomeni eMlazi nesilo ukuthi uma ngabe ethatha uma wengane noma umuntu onezingane it's okay, and it's okay ngoba umzi kaYefani mfokamsholozi uwumuntu kazana mase ngibekele lo gama elibuhlungu. Kodwa makufika kwisilo kunomehluko ngoba isihlalo sihamba nemigomo nemibandela ethize. Ayangenza isibonelo sokuthi unkosikazi wesithathu lo noma uNdlunkulu wesithathu lo thathwa inkosi kodwa ayakamkhethi umuntu okuyena ukuthi uzophatha uyena ozoba indlovukazi yakwaZulu, yabona. Loko uma kuwukuthi umuntu awudingi ulandela isintu, just have to understand ukuthi
emndenini ethize kunama structures afolowishwayo yabona ngayikhuluma lento ngenda ngathi mina emndenini enemali imvamisa uyaye utshelwe ukuthi fanele ugane noma uganwe ubani ngoba abafuna umnotho ulahleke nganoma ngithola yini kuzwa kahle bafuna ukuthi umnotho ugcinakale la kule mindeni le enomnotho so makusuka mina njena ngumzi kaYifani wakaZuma oyihlalele emjondolo evukela ngemuva ethi sengiyothatha inkosazana yaseSwatini kuba yinkinga impela ngoba manje kuyabonakala ukuthi lo muntu kazana usezodla khona la emafutheni asesigodlweni so I'm trying to make a point yokuthi abantu baqhathanisa into ezimbili ezingafani ukuthi umuntu onormal nomuntu onjengesilo abaphila impilo efanayo futhi banokutshelwa ukuthi wena uhamba kanjani ngenxa ye-office nemisihlalo ahlala kusona now ngithe mangibheka laphana baningi abesimama bayishayela ihlombe le ndaba bathi impela njena isilo senze kahle sikhombise ukuthi noma beyingane bayathandeka now benza sengathi kuyaqala ukuthi umuntu onezingane athathwa bonkosikazi bahlezi bethathwa babethathwa basazothathwa unjalo inkinga ilo muntu othathile ukuthi kunemigomo ethize kufanele ayilandele yena ngenxa yempilo ayibekelwe yona nempilo akhethelwe yona nokuhamba kwakhe ake ngenze isibonelo nje emaRomani akatholika uma ngabe kuwukuthi ukhethe ukuba ubrother noma uzokhetha ukuba isistela uyaye uzigcine ngokweselebasi ngenxa yokuthi ukhethe leyo position noma unobizo laleyo nto leyo kanjalo nobukhosi bubizo olunemigomo ethize ekumele uyilandele now singaphikisana sithini okusalayo inkosi ikwenzile and ke ingxaki yaloko manje ukuthi one uma labantwana ngoba ngike ngafunda somewhere ukuthi umkhwekazi unqabile ngoba befuna ukuthatha omunye wabantwana amthenge amphendule isibongabo wakaZulu indlela ejule ngayo le ndaba and abantu abayi-understand bayikha phezulu nje ukuthi hayi isebenze sithatha inkosi umuntu oney'ngane aba-understand ukuthi kuze kwafika epointini lokuthi silo besifuna ukuthi ingane noma izingane zishintshwe isibongo zibize kaZulu okusho ukuthi lezi ingane bezizoba ngabantwana ngokushada kukanina hayi ngoba bezelwe ebukhosini now ngokolimo uma umuntu kuthiwa umntwana ngesizulu usuke ezelwe ebukhosini kunjalo awukwazi ukuba umntwana ngokuyiqamba yabona njengo-CIC nenkosi yamabhinca abantu abayiqambayo lapho i-CIC yangempela iyabekwa kuthiwe wena uyi-commander in chief by virtue of iposition yokuthi wena umongameli wezwe inkosi iyazalwa ngake ngayikhuluma into the other weekend ukuthi into esihluphayo manje kusekhona lamakhosi ayichushe ayebekwa uhulumeni bamangisi so now the dynamics of that then means ukuthi at some point ake sithi inkosi izothatha ke indlovukazi isindlovukazi izala umntwana ngoba athi fanele alotsholele isizwe indlovukazi bese ezala umntwana okuyena okufanele athathe ubukhosi izobe njani impilo yalezi ingane emndenini ovele ukhombana unombango phakathi lezi ingane ezifika nomamyeni zizohlala kahle ngesigodlweni ukuthi vele kunombango khona wesihlalo esigodlweni mina ngokubuka kwami nje lento bekufanele ngabe kuwukuthi isilo asiyenzi ukuprotecta izingane ngoba ingane sezongena amapolitiki angahlangene nesibongo sabo amapolitiki angahlangene nabo ingane zizogcina sezihlukumezeka ngento
eyicala likayise noma eyicala elithwesa uyise lombango wasekhaya, kodwa ngoba manje seyifike noNdlovukane noNdlunkulu wesithathu sekuzoba izona manje zizokhishelwa kona isibhongo sokuthi abakwazi ukufika uyise ngoba phela egcineni ngathi uyena uyise manje. Now mina-ke ngokubuka kwami bengenankinga mina ukuthi inkosi kuthiwa yumuzi kayifani wakaZuma ohlala eZangomeni ayithathele umuntu wesimame oney'ngane ey'mbili noma ey'ntathu ezinobaba abahlukene. There's nothing wrong there based on the fact yokuthi akana-obligation to culture, to tradition as a custodian. Ngoba lento abantu abanga-understand ngoba khona ephawulwe yintombi eyihlolwazi athi siyaphi kanti emhlangeni makuwukuthi kufanele sizigcine bese kuthi isilo sona sizothatha uma wengane osenezingane. Bengithi phela ngisazokubuza lo ngoba bekhipha inyumbazane abantu asebezele bafuna uku-understand ukuthi isiphi isidingo sokuzigcina ngokwesizulu. Uma kuthiwa ukuzigcina kwakho nobuntombi bakho nesimilo sakho kuzokwenza ukuthi ube umuntu othandekayo owesilisa, kuzokwenza ukuthi ube iqophelo noma ube izaqheqhe makufika ekuthenini kwabantu besimame. Ngisho into eshiwoyo angisho ukuthi ngivumelana nako mina. Now uma kuwukuthi isilo uhlanga lomhlabathi likwazi ukuthi lona leqe izintombi zikhona ezihlolwayo emhlangeni bese liyona iyothatha-ke umamiyeni. Now the other comment that came from iy'ntombi was ukuthi engathi abantu abajabula kakhulu ngalolu daba yilaba asebevele sebaba nabantwana. Ake sithi abashibilika. Mfowethu akubona ukushibilika. Yabona mfowethu lento lena yiyo lento kwisilimaze eziwa sifuna ukuthi silokuhloniphisa ezinye izinto engavele siyihloniphise. Uma usunengane mfowethu awushibilikanga mfowethu. Unengane. Futhi nakhona lapho sokuzaliswa umuntu wesilisa ayekho umuntu wesimame oyikhulelelwayo. Kunjalo. Bese kuthi mhlambe ngokuthi nisheshe nafika nambathisana ingubo ningakaqondani ukuthi ningabantu abanjani bese kufika la uthi khona anisazwani noma nisaboni ngasolinye bese anisakwazi ungibatha ngubonye seniyahlukana bese kuba ukuthi ke lo wesimama usala nengane. Yabona ngoba kudingeka ukuthi size sibase inkantolo thina makuwukuthi sithi sifuna iy'ngane. Angeke uzokuthiwa uma wengane wathi hayi ngoba siyahlukana ngiyakunikeza ingane yakho. Angithi isona sikhala zokugadla ngaso kuwena lesi njengoba isika kuyena. So iningi labavumelana nalokho yilibona laba abaney'ngane and mina angibasoli ngoba baningi kubona abangakalapheki ngaphakathi ngokwenzeka kubona nobaba bey'ngane. So whenever kwenzeka into efana nale yenziwe isilo bayibona kuyibona abakuleli yathuba kanti bona abekho kulelo thuba. Ngakho ngiyangithola into engisho. Ngikuzwa kahle kakhulu. Right. Now uthe kusakhulunywa le ndaba lena-ke kwasengena indaba kaShandu uKhini ukuthi uKhini wathi isintu sithi uphi manje uKhini nesintu sakhe. Ngoba ngempela abantu baze baningi besidefend isintu and isintu sidefendiwe ngendlela yokuthi bekwazi ukuthi impela isintu siyisona noma isintu siyisintu. Ngisho ongangezwe lakhe akwazi ukuthi angacishe ahambe eceleni kwalokhu esikwazi ukuthi kuyisintu, kodwa namhlanje abaningi amathabuyelo kaSifuba babambe ongezansi. Uyabona mfowethu awekho amathabuyelo kwaSifuba. Uyabona siyisizwe nje sabantu abamnyama kumele si-revise lento yamasiko nalento yesintu ngoba isikhathi esiphila kusona njengamanje siney'nkinga ey'hlukene. Yabona ngikhuluma mina ukuthi
ngesikhathi samanje umuntu useyahamba aphelezela abakhongi mangabe kuyolotsholwa kunjalo into engaziwa leyo azaphakela ukudla engakaze ayithola indlakudla yasekhweni lakhe ayi wathinta indaba ke manje isintu sithi manje abantu sebethi mangabe kuhlawulwa babiza amadekho kufakwe nezimeme ukuthi wozani nifike kuzolokhuza nizobungaza uhlawula usimemezelo wakaZuma ehlawulwa ubabu wakhe. Sazi thina ukuthi ngokwesintu inkomo le eyokuhlawula ayingeni ngisho nasemagcekeni idlelwa ngaphandle. Nabo futhi nabo bazohlawula futhi ngoba bazofihla ingcola abakwenzile nabo bama ngaphandle ayikho into ebafaka egcekeni. Yebo. Kodwa ke ake siqhubeke. Angithi wena mfowethu nakhona nje lapho ukuthi abakhongi mangabe bekhonga umuntu wesimame osenengane abamemezi inkomo ezithize Qinisele imsulwa leyo ngoba lezo inkomo zisuke sezadliwa ngendlela yokuthi ngenkathi ethola umntwana waseke uyahlawulwa elohlawulayo mehlawula futhi laba bazokhonga abakwazi ukufika babiza inkomo zonke. Now ngizama ukuthi ke isintu sihambe sibe nenkinga ukuthi sibambelelwe ezintweni ezingasasebenzi kulesikhathi esiphila kusona. Angithi before inkosi uShaka ayisizwe nje saManguni sasiye entabeni wakuvala lokhuzana uShaka wathi cha isikhathi esimushakalayo nifuna amabutho abesempini alungiselela ukuya empini akunomuntu ozombohlala entabeni isikhathi eside lapha na for mahhala yabona. So kwagcina sekuyinto yokuthi ke akusayiwe entabeni uyabona into engishoyo whereas ezinye izizwe zisaya entabeni njengakwaXhosa. So you realize then ukuthi this is why lento ishaqa ngoba manje shuthi isilo sesithi sona esigodlweni sekuzokwenzeka ukuthi kungene umuntu wesimame onezingane ezingabizi isibongo sasesigodlweni ngoba le ndaba ayikho ngomuzi wakaZuma umuntu kazana ingendaba indaba ngesigodlo ukuthi esigodlweni kunento ethize ingakho mabegana. Now let me get back to the point yokuthi ikhatha isafana. Now lento eyenzakalayo ke manje it brings us to the question yokuthi ke what does this mean ngoba umlobole ngenkomo ezu15 I mean ezu16 ezu15 yeah. So asikhumbule ukuthi inkomo mapholoba zanqunywa uSomtsewu uSevelas Shopstein wathi indodakazi yomntukazana inkomo eziyishumi wathi indodakazi yenduna I think it's about 15 or and above bese kuthi indodakazi yenkosi ayinquma la ku50 sizobheka kahle ama stats but it's an incremental value. Now the question now is ukuthi ubani lo mlulekile ukuthi inkomo azibo15 ngoba inkomo ezu15 akuzona ezokulobola owesimame ozalwa ebukhosini angazi ngiyangithola yini lapho ingane enduna leyo elothola ngo15 yeah ngiyaphinda futhi ukuthi umthetho washawa uSomtsewu kodwa sesiyawulandela sithi umthetho wesiZulu right. Now does it mean speculate ukuyibuza engibuze wona lo ngathi mina ngabe lokuchaza ukuthi njengoba emthathe ngalezi inkomo amthathe ngazo usho ukuthi sesolobola na inkomo ngokuthi vele umamnyeni usefika vele usenezingane. Umbuzo lwesingesikwazi ukuthola ngoba besingekho makhongo but nje sengithi onezindlebe makeza ukuthi uma uzobheka wegaba zabantu in the Zulu society
inkomo abalotsholwa ngazo azifani, azilingani futhi, yabona. So then if that is the scenario ukuthi ake sithi nje uvunele umthetho kaSomtsewu thathi ngeinkomo lezi ezigalelwe umntwana ozalwa ebukhosini, kusho ukuthi mhlawumbe ingabe bamlulekile ukuthi cha ngeke uyishaye zonke ziphelele, kufanele zephuke ezinye ngoba vele usefike esehamba nabantwana. Angana mina ngithola into engiyishona. Uyazwakala. Ngoba umuntu olalela ngifuna iqondisise kahle lento ukuthi kubalekile ukuthi si understand ukuthi zisho ukuthini lezi inkomo eziwu-15 uma uzobheka ngokwezigaba zokulotsholwa. So in other words ngenzeka ukuthi bese kuba ukuthi inkosi mayiphendulela indlulamithi bese ithi cha nina bengabade ngenze ngokwesiko, angithi ngiyabona nenkomo ngiyiphulile. Manje uzomphikisa kanjani-ke uma seveza lokho ukuthi cha nenkomo ziphuliwe njengokuhamba kwesintu? Ukuthi umuntu onengane phela mazintathu kuphuka inkomo kusho ukuthi kuphuka inkomo ezintathu. Yebo, ngiyazisibonela akithi ithazi yapho, ake ngisho yenze ithazi yaphuka naku ukuthi ubani ozomphikisa ukuthi akasilandelanga isintu. Yayithi yayibona ngikuthi bayikhuluma nje aba-understand ukujula kwayo ukuthi lento you can't just look at it at the surface value ukuthi hayi inkosi ithatha umamyeni ngoba mhlawumbe ngempela okandaba inkomo uyiphulile ubesezozi eda noma ubesezongeza phezu kwalezi uma ethenga abantwana. Kodwa phela umuntu akadayisike kodwa ungaqhubeka. Umuntu adayisa umuntu ngaloyo kudlalwa ngabantu lana. Umuntu adayisa nje ukuthi ukhiphe ilobolo zokuthenga lapho ngaloyo kudlalwa ngabantu la kuthiwa cela isihlobo esihle, ngasihlobo esihle lapha. Umnumzane wena emapholobo ethi mebona ukuthi ikati leleziko lapha kaNgcobo kuneyinkomo eziningi la kaZuma sidla imbuya ngothi atshela ingane ukuthi wena hamba uqoma umfana kabani ukuze lezi inkomo zakhona zize la ekhaya. Kuyenziwa nje lokho ukuthi angakhulumi ngathi izinto engenziwa le, yabona. So kuzwala mina ngithi ke mina ke so uzomphikisa kanjani mesesho njalo ukuthi hayi cha mina ngihambe ngaso isintu bakwethu nathi nina isintu sithi owesimame osenomntwana inkomo ziyaphuka naku ngizephulile futhi bengiwilling nokuthi ke ngilobole nabantwana ukuze babe abala ekhaya kodwa ngangatshelwa umkhwekazi wami. Uzomphikisa uthini ke mesesho njalo? Ngakukho phela ukuphika, yabona. Yeah, so mina ke ngakho ngithi asibheke inhlangothi zombili, right? Well, then the other thing lana ebalekile ke which I don't think ukuthi abantu abaningi bayinakile ukuthi lento lena kulaba abama traditionalist sekubanikeza inxeba lokungena ke manje kundlulamithi, yabona ukuthi hayi sasivele shilo sithi asimfuni, yabona. Nakho ke manje esenza lokho akwenzayo niyabona ke into elisasintshela yona, yabona. Ngoba yenye into le abeluleki bakhe ekufanele balukhuzana bamtshele yona ukuthi lalela ke ndoda lento lena even though wena inhliziyo ikhomba laphana sizoba nenkinga yokuthi laba babangisana nawe sebezethola intuba yokungena ukuthi sasitheli ngoba sebeqalile bayasho ukuthi sanitshela ngayo. Ukuthi manje lento ayigcini kuphela ekutheni ukuthi uthathe unkosikazi onezingane isiyane ngokuthi manje lo mbango obukade ukhona usuqubuka kabusha manje ngoba usunabantu asebethi thina ngokwazi kwethu akumele lokhu kwenzeke esigodlweni. So nje bese kwenza kushuthi vele kwengafanele ukuthi angene, yabona. Ayi kuyavela. Umbuzo wami usungathi ke
mase sibuka nje ngokujula kwakho nabo abeluleki bakhe okaNdaba ngabe bekungamele mhlambe bayibuyekeze ngenye indlela ngoba njengoba isivela kanje impela esizweni hayi nami ngingavela ngithi hayi cha ngiyadumala kwebe ngikwazi kodwa ngeke ngikuphikise okaNdaba uma sithi nakanje futhi kuyenzeka yabona mfowethu lento leni iyinkinga yabona iyinkinga ngoba ake ngihlehlele emuva kancane uma ukhumbula ubangwa indaba kaSimakade umntwana nesilo manje kulesizulu kwathiwa uSimakade ngeke azakwazi ukubusa ngoba uzalwa ngaphandle right kunjalo mpela right kodwa kusho ukuthi kodwa unina akagananga nomdlokombane angithi akagananga kumdlokombane so uma contesta ubukhosi kwathiwa cha ngeke ukwazi ukucontesta ubukhosi ngoba wena uma wakho akekho la emagcekeni yabona kwavela igama elithi uzalwa isicebe kwavela igama elithini uzalwa isicebe ukusho ukuthi akazalwa la ekhaya now ngenkathi ke bemluleka bakucabangile lokho na ukuthi uma lezi ingane kusasa ake ngithi kuba khona nje ingane ethi yona nje bethi ufuna ukuyishintsha isibongo ngokuhamba kwesikhathi uyinkosi angenze noma yena ayifuna nje bekhombisile ukuthi angenze noma yena ayifuna ayisithi kusasa kusetheni hayi le ngane lekuthiwa ise-university iyona ezoba inkosi kaZulu bazothina abantu uma ngabe bathi ngenkathi bephika uSimakade bathi uSimakade hayi uma wakho kanje fine ke uma wakhe lo uyindlunkulu but inkinga akazalwa akalona isende lakhe sesibeka ngembaba akalona aclaim ama benefit yabona ukuthi naye ukhona ebukhosini yabona kunjalo so ngicabanga ukuthi le advice ekhishiwe inomthelela omningi ngokushintsha kwamasiko bangisho isikalimile yabona alimile ekuthenini sidla ngolidala sidla ngolusha manje yabona sesikhathini esihlukile and izinto zakhona sihlukile mina I question i-advice yabo based on like I said ukuthi ngoba kunombango uzothini yabona ungawuphinda bethi umbuzo wakho ngoba khona cathi khona amaphathi engawazwanga kahle bengithi ngokubuka kwakho ngabe ama-advisors amdlokombane ukuba noma ama-advisors omntwana ongangezwe lakhe ngabe bam-advise kahle kulesi senzo asenzile singabi ngoba singabi ukuthi cha siyamgxeka noma siyamkhoma ngoba kwebe sikwazi cha asiboni angathi okaNdaba wenze kahle kodwa uma sekhomba ngalendlela asikwazi futhi ukumphikisa njengenkosana yamaZulu so umbuzo wami uthi ngabe kwebe sikwazi nama-advisor akhe benze kahle noma ayikho enye indlela akade bengenza ngayo so this is a problem nalokhuzana ngendaba yokuthiwa inkosi umlomo ungathethi imanga because abantu basuke bakhulume bangacabanga ukuthi inkosi iyelulekwa
khona nje sisobuzile komunye umfowethu kade ebhale wathi wena njengekhomona njengomntukazana yini ongayitshela inkosi. Kunesaka noma isisho sesintu esithi elempofana libonakala kamuva. Kunjalo. Kusho ukuthi lokho ngenkathi kuhlangene ibandla bese kuthi lo ohluphekayo uma ngabe ekhuza kwelule kwinkosi ebandla bese kuthiwa wena hayi thula ngoba awunayo into ongama ngayo. Yabona la esicawini njengoba sekukhuluma amadoda. So advisor kwabo mina ngicabanga ukuthi bam-advisile wasethi yena ngokubona kwami ngenza okufunwa inhliziyo yami. Yabona, and then waseqhubeka nokwenza inhliziyo yakhe ngoba uma ngabe kuukuthi abamtshelanga ukuthi abamtshelanga ukuthi kuzoba nama repercussions afana nalawo ngabe babona ama advisors are right. Yabona, ngabe babona ama advisors are right. So ake ngibele emuva lapha na kule ndaba yenani lenkomo ngoba sengitholile ilokhuzana. Into yakhona kwakuba inkomo uma ngabe umntwana womntukazana inkomo ezilishumi bese kufakwa ingquthu ngaphezulu kanini zibe 11. Right, bese kuthi uma ngabe kuukuthi sikhumbuzane futhi right umthetho Seth Fellowship law, right, i-Natal Code of Zulu law. Bese kuthi uma kuukuthi uzalwa ngathini ake ngithi mhlambe ingane ake ngithi le ngizobe kanjani lento lena ake ngithi mina ngiyinkosi, right, hayi inkosi ayisilo ngiyinkosi kaNxamalanga. Bese kuthi umfowethu lo ngilamayo amadodakazi akhe uma elotsholwa ngoba bayingane zika Shifu ngokuzalo abazalwa yimi qobo angathi mangithola la kwakuba inkomo ezu-15, right. Bese kuthi umntwana ozalwa nguShifu ngqo inkosi ngqo kuba u20 yangaphezulu. Ingakho ke ngithi mina uma esezothi uNdlulamithi mina bekufanele ngabe ngikhokhe 20 uyaphezulu kodwa ngikhokhe 15, usho ukuthi ngihamba ngako lokho ubani uzomphikisana uma kunjani. Ngiyabona, unless makuukuthi kuthiwe cha umamiyeni yebo uzalwe ebukhosini kodwa akazalwa yilo oyinkosi ngani ngithola yini, then it means ukuthi uhambe ngokwawo kumthetho ke futhi wathi 15 akephulanga lutho uvele wayihambisa wathi akunankinga noma wathi akunankinga kodwa kusho ukuthi kule mkhuba yesintu yesiZulu eke yenziwe ngamzukwane kugcagcwa lapho owesimame osuke kuyena ozogcaca emagcekeni akithi uma esehambisa umyekezo kumamezala okandaba uyokwenza njani mfowethu? Inzima le ndaba ngoba ake sikhumbuleni bakwethu ukuthi kunomthetho wethu thina abantukazana bese bakhona umthetho wabanumzane, bekhona umthetho weinduna, bekhona umthetho wamakhosi, bekhona umthetho wasesigodlweni, bekhona umthetho olawula isilo, right. Thina imithetho lena ivamise ukusicindezela lapha ezansi, yabona, kodwa mangabe uphulwa umuntu ophezulu hayi kuba ukuthi njengoba ngisho ukuthi baningi abamdefenda abathi hayi uright impela wenze lokakuthandayo as ukwenza nje as a normal person, yabona. So all these other traditions or amasiko ahambelana nalolu hlelo lolu
Uyabona? Lokuthi usethathe excuse me umamiyeni angiboni ukuthi izimpilo zakhona sizoyithola ngoba kufanele ngabe iloku okunikezwe ama-advisors ukuthi qaphela-ke ukuthi uma sekwenzeke kanje ukuthi nokuthi ngeke sakwazi ukwenzeka, uma sekwenzeka kanje ukuthi nokuthi ngeke sakwazi ukwenzeka, wasethi yena ngisho kunjalo mina ngithi ngiyaqhubeka, mina ngithi, yabona. hayi So kulula nje basikhulumela nje thina sidlela imbuya ngothi, yabona, ukuthi hayi thina sazi ukuthi isintu senza kanje senza kanje, yabona. Hayi uzenzela into yakhe futhi ke njengoba ngisho nje ukuthi uyena inkosi yamaZulu. Okubalulekile-ke manje-ke actually there was a forum yamadoda eyayikade ihlangene yahamba I think kusekhona ukuthi igama lamadoda lawana ahamba hambisa i-petition yokuthi akwehliswe ilobolo libe eqaleni kube iy'nkomo eziwu-6 kukhishwa amabheka kuphela. Now okumangazayo ukuthi instead of ukuthi a-address leyo issue leyo yena uqala enye issue yabona uqala enye issue. Mina ngifune le ngxoxo ukuthi kwathi mhlawumbe ngichame namadoda noma ngichame nabesifazane ngicabanga ukuthi asikhulume indaba ukuthi simele iqiniso ukuthi there's nothing wrong ukuthi umuntu wesilisa athathe umuntu wesifazane onengane nasemandulo kwakwenzeka lokho. Yeah, it's nothing new, yabona. And there's nothing wrong with ukuthi silo sithathe umuntu esimthathile inhliziyo yakhe iyamvumela, kepha kunezinto ezithize thina esingenawo umthwalo wazo yena nomthwalo wazo, yabona. Now ngibuyele back le ndaba lamadoda engikhuluma ngawo. Kuyimanje nje kunocwaningo la release yi-UKZN, I think it was some few years back bekhuluma indaba ukuthi 60% wabantu besilisa bakwaZulu mabecwaningwa bathi ngeke bakwazi ukuthi kwakuthi December 2011 sorry, bathi abakwazi ukuthatha amakhosikazi ngoba ilobolo liyabiza. 60%. Yazwakala. Now this is a huge issue uma uzobheka ngokuthi inkosi igcine amasiko, ukuthi uma kuwukuthi ucwaningo luthi 60% wamadoda kwaZulu athi asikwazi ukuthi amakhosikazi ilobolo, shuthi ilobolo liyi-concern ngoba phela ilobolo is one of amathuluzi ukuthi sikwazi ukwakha umndeni, kwande umphakathi, kwande isizwe. Now uma le ndaba uhlaba inhlali ngayo yabona, engayiqizi ichakala ngayo, kusho ukuthi akayiboni kwindaba ebalulekile leyo. Yabona. And ukhumbula ukuthi ngo-2011 kwangeyena iSilo, by the way, kwakuyise umhlokombani weyisilo uBhejane Phumbe Sicikweni. So uma ngabe kuwukuthi uyise naye wayazi ukuthi 60% wesizwe sakhe abesilisa besizwe sakhe bathi asikwazi ukuthatha amakhosikazi, yabona, ngenxa yokubiza kwelobolo, kwafanele kwento esungunyelwayo leyo. If uyakhumbula kahle ngicathi inkosi ubalena isithi la kwabulwa khona intombi zengcuce, I think it was inkosi uCetshwayo. Kunebutho laphana laselilwe lalwa kwasho nje seligugile, yabona. Kwase kuthiwa kwaphuma izwi emlomeni wenkosi lathi inkosi amamboza, I'm not sure but I don't want ukuthi ngisebenzise amabutho wrong. Ngiyithanda ukuthi isikhathi masikhuluma izinto kube ne-research la eceleni yokurefera ngoba ngifuna ukunikeza abalaleli information wrong. So kwakukhona ibutho lebesilisa elaselilokhuzile sel-retire ekubeni on active duty eLukuzaneni empini. Kwasethiwa aluganwe intombi zengcuce azulugana, zathi intombi zengcuce ucu aluhlangana. Zabulawa intombi zengcuce ngomlomo ngegama laphuma enkosini ngoba zinqaba ukuthi zilokhuze zigane njengewona amambozi impela. Now you do realize ukuthi
uma sithi into eshiwe inkosi noma into enziwe inkosi inomthelela ekushintsheni ukuhlala nokuphila kwabantu. Izwi lenkosi liyabulala liyaphilisa. So ngeke uthathe inkosi uyihlinganise nami engiyidlela ilokhuzana amaya baba namagunyela ningehlise ngedragon nomuntu wami. Yabona? Asifanani. So this is why lento ukuthi iyamangaza ukuthi why is it not important ukuthi uma isizwe sikhala sithi asikwazi ukuthatha amakhosikazi inkosi ingakuboni lokho kuyinto ebalekile bese yona yenza into ebukeka njengehlazo kwabanye abantu. Khumbula ukuthi asinganxanye singewona amanzi. Kunjalo. Ngicabanga ukuthi nje abantu abajabule kakhulu laba yilaba abazizwa behlukumezekile ngenkulumo kaShando. Sebebona manje ukuthi into ababeyilwela seyiphumelele. Kanti lento eyikhulunywa uShando mawulalela kahle bakwethu. Lapha uchaza ukuthi uma uyijongo, uma uyinsizwa yakweni ukuze wakhe umndeni okahle ungenangane, akhulunywa nathi sinengane. Uma ungenangane, it is advisable ukuthi uthathe umuntu ongenangane. Ilento abantu abayimisa enkulumeni kaShando. Abantu abalaleli ukuthi umuntu sobalalela ukuthi baphendule. And this is the reason why ayisho lonto uShando. Angangeke emqondo wakhe bathi ngizobikilento before uthi uzongifoneka ngathi ukuhlala kancane ngathi ucabanga ngathi mina yabona nje thina esizalelwe ngaphandle komshado. Siyabazi ubuhlungu bokukhula ubabe engekho ekhaya. Yabona? Bese kuba ukuthi abanye bethu masihlangene bayaxoxa ukuthi uma wahamba woyogana nathi wafike wasihlukumeza ubaba wakuloya muzi. Noma ubaba khona engabahlukumezi kuba udade wabo noma uma wakhe ngoba naye wenze into efunwa inhliziyo yakhe. Lento ngisho ukuthi akubona bonke abantu egcekeni abazovumelana nesinqumo sesilo. Yabona? Now when uShando said that, and this is why nami ngi-advise indodana yami ukuthi mntanami ngiyacela njengomuntu owazalelwa ngaphandle komshado waba nengane ngaphandle komshado ngicela bandla ungalenzi iphutha engalenzi. Angisho ukuthi angamthatha umuntu onengane, angisho ukuthi athathe intombi into but ifanele umuntu umbekele ama-options akhe ukuthi akakhethele. Kunjalo. Ibhlungu lento ngoba manje labantu abadefendayo bayakwazi ukusho ukuthi bona ngikwazi ukuthatha indoda engenamoto. Right? Angikwazi ukuqoma indoda engenamoto mina, angikwazi ukuqoma indoda engasebenzi mina, angikwazi ukuqoma indoda kanje engenamali, ngifuna amabhekeshe ngifuna ukuthi nokuthi. Kodwa once wathi wena angeke ngimthathe bese mama ungenangane, hayi. Impi. Uvuka lwamlilo kaShed, uvuka lwamlilo kaShedrack noAbednego lo washisa nalabo ababethi bayawubasa. Anti yabona lento ukuthi ngisho ukuthi mina lesi sinda sekho because the very same person uzothi uma usuhambe usukela emcelweni uzuyofika ekutheni ukuthi ulokhuze ugcace angene esibayeni athelwe ngenyongo enziwe zonke izinto abesethi ayi akwanele ngicela i-white wedding. Akufake kwezinye futhi indleko. Yabona nje ukuthi inkinga kanjani ngoba phela manje uma usubuzisisa kahle ukuthi ngokwempela siphila isiko likabantu isiphi lesinto esithi siyasdefend whether we are from a female side or from a male side. Khona nje usisi laphana ngithemba umagcaba lapha ku TikTok kade singena nhlula obaba omkhulu benu omkhulu benu angazi obanga indaba epayslip ukuthi umuntu wesifazane ngeke azasuke yena azogana abesefike ezocontribute ngepayslip yakhe. Yabona ngisho lezi zinto lezi lesangithi le ndaba yenkosi ayiboni yona ukuthi there are underlying issues esizweni sayo ezithinta abantu bakhe angayi-address but yena wenza lento ayenzayo. Yabona? And then you need to ask yourself the question then ukuthi is it not time ukuthi isinto sizirevise na?
Is it not time ukuthi leminye imithetho siyikhuluma ukuthi ayi cha leminye imithetho impela ngathi ayenzi sense. Ngoba phela khumbula ukuthi kaZulu wawungahlawuli ngoba naku umuntu ukuthi ukukhulelwa. Wawuhlawula ngoba uthathe ubuntombi bakhe. Ngoba akona konke ukulala nomuntu wesifazane okwakuba nengane. Angizwe ukuthi ngithini. So now njengoba wena sekuthiwa ugeza intombi ingoba ugeza ontanga yakhe kade beyigcine naye. Behamba ndawonye. Lolu hambo lokuthi sizozilonda sizozigcina size sifike esigabeni sokuthi sesiyathathwa. Iqiniso. Now uma ke usumona wena usumphuca igugu lakhe lobuntombi, then that's why kuthiwa ayikufanele kube ukuthi uyaxolisa ngoba manje lo muntu lona umphazamise ohambweni lakhe hayi ngoba kuliwe. In fact kwakuye kuthiwe kungcono ubusala usumthatha. Ngibuyela kule ndaba kabani manje kaShandi ukuthi the reason wazothi ijonga lithathe umuntu wesifazane ongenangani ngoba ufuna ukuthi lezi izinto bakhule ndawonye zempilo. Babe nengane ndawonye. Bafunde izinkinga zokukhulisa ingane ndawonye. Inkinga zokwakha umndeni ndawonye. Angafiki umnye ne-experience edlule yomunye. Ngoba phela uma ngabe sefika nengane wena ungenayo yakho uzokutshela ukuthi kufanele ungunderstand vele ingane unayo. Ebekhuluma iqiniso. Akaqambi phela manje. Akaqamba manje. Angisho nawe unayo ingane. So uma sithi uyayikhuza wena athi ungayikhuza ingane yami unamanga yini ngoba ingane yakhe phela. Ngoba this is the thing abantu abangayibheka ukuthi lezi zinto ziyenziwa akuhlalwa phansi kuplan ukuthi sizomisa kanjani mase kufona ubaba kaBoy. Ngoba uzofona. Baba kaBoy. So misa kanjani uma ngabe sekuwukuthi ubaba kaBoy ufika la ngaphandle no plastic anikeza ingane ingene ngaphakathi ezif mina ingane angiyondli. Uzofona ilungelo lakhe. Kuyilungelo lakhe futhi ukubona ingane zakhe. Ilungelo lakhe. Ake ngithi nje ingane ifuna amateku eGucci. Uyabona? Ngithi mina mntanami sihlalile phansi noma wakho noma wakhatha mntanami sihlale nobaba wakho sabona ukuthi no we can't afford this at the moment. Uyabona? Bese iyahamba ingane yakubabwana. Ibuye nawo lamateku. Uzothini wena ngoba phela wathatha wena umuntu onengane uzophawula uthini lapho? Angisho ukuthi ngane ayingabi namateku uthe wena amandla asinawo. Yebo. Yayisiyakile. Ungabi namandla kusho ukuthi imali yes ungabi namandla kusho ukuthi awunayo imali kusho ukuthi mhlawumbe kunenye priority ekhona endlini nokuthi sithengele amateku abizayo. Bese ingane yakho isafika ithengele amateku wena sewutheni senitheni ninani nawo amandla uzothi engawagqoka emathilesini akho. Ilento esho ushando nabanye mabethi ijongo alenze isiqiniseko sokuthi imali lithatha umuntu ongenangane njengalo. That's why even nakudala if ukuthi wawuthatha umuntu wesimame osenengane wawukuthi vele nawe usunonkosikazi unezingane. Unesipiliyoni sokukhulisa izingane. Yabona? Sokukhulisa izingane. Yabona? Ngoba khona isikhathi la uthola ukuthi khona ingane mfowethu uyayikhuza njengoyisi. Ufuna understand siphila isikhathi esanthe iSuffrel Rivers. Siphila isikhathi sokuthi lapho khona abantu besifazane banamalungelo. Athi umuntu mina okwamanje ngisafocus ku-career yami angeke ngikwazi ukufalla pregnant. Ngicela abantu ukuthi ngiqale ngiqede i-degree yami and then bese ke i family planning leyo ngesingisi. Ngalesikhathi esaplana wena usawunelukulu ukuthi ufuna uba nomntwana ingane uthi uyayikhuza ithi phela wena ubaba wami ngeke ungitshela ukuthi ngenzeni. Into abantu abangayibheki lezo makhulunywa lento ayikhuluma ukuthi ijongo alingathathi umuntu wesifazane onengane.
hayi ngoba kukhishwa inyumbazane owesimame onengane, kuneyinkinga ezithize ezidinga isigaba esithize ukuthi udile nazo njengendoda. Wathi uR. Kelly engakaboshwa wathi any man can have a baby but it takes a real man to be a father. Now ukuba ubaba awuvela ubabe njengobhelepele nje, kunezigaba ezithize okufanele ufundiseke kuzona ukuthi uma usubaba, ngeke ngayichaza ngelanga namapholo bangathi mina uyabona mangabe usuganiwe usokhaya la ekhaya kwakho nomkakho, uphinde ube indodana kubaba wakho noma wakho, uphinde ube umkhwenyana kumkhwe wakho nomkhwekazi wakho, ube umlamu kodadewabo bakankosikazi wakho, uphinde ube ubaba ey'nganeni zakho. Lama role lawa awafani. Kunesikhathi la kuzothi khona mangabe kufone uma wakho nombaba wakho uphendule njengendodana kumzali. Kunjani? Kube khona isikhathi la kufona khona umkhwe wakho nomkhwazi wakho uphendule njengomkhwenyana kubona. Kube khona isikhathi la ukuthi khona kunento bathi bafuna yenzeke la emagcekeni bese uphinde njengosokhaya ukuthi cha bakuthi ngiyanizwa kodwa ke lana ngesikwazi ukwenza lokho. Angizwe ukuthi ngithini. Bese kuba khona isikhathi la zofika khona ukuthi ingane ifundiswa something mhlambe ngoma wayo mangabe izekithi, ngoba phela uma wayo mhlambe ngamthatha mina engeyona ipreference babe naye lo ntombazane osonta noma ababemthanda, so mina ngase ngamthathi lo. So ingane yami isivakashe ekhaya cha uma wakho vele wara ingane sifika nalezi zinto ezibhedayo sekufanele manje ngikhulume njengobaba engane ngihlazibelela ke mntanami. Ezinye izinto ubufunda ukuthi njengengane awikhulumi ngoba wawungekho mhla senzeka. Mase ukhule ngokwanele ngizokuchazela ukuze uqonde ukuthi why kwenzeka ngendlela okwenzeka ngayo. Ngiyabona? Kuyazwakala. Isibonelo nje, umuntu uyakwazi ukuhlukanisa nomuntu wesifazane. Igqiba ihlazo lokuthi asho ukuthi umkami usevele waphumela ngaphandle wakhulelwa ingane yesithathu le. Hawu. Esithathu ekhulelwa nobani? Ekhuliswa ubani? Hayi yilo ilisoka la Khalifia ngamlobola mina ngamenza inkosikazi. Ingane izothini izothi ubaba ungilahlile. Ubaba wa divorce wena ufuna ukumnika itrauma yokuthi lalela angiyena ubaba wakho nje uba ngumsindo nje angikuzali nokukuzala. Nangu ubaba wakho lapha ngaphesheya. Yabona? So sometimes ngithi mina abantu abayi-understand le nkulumo ngoba even le nto eyenziwa isilo into efanele lena sengabe siyibuza ukuthi okay going forward ke sizothini manje isilo ngale nto eyenzeke ezweni lokuthi kunabesimama abahleli ngapha eceleni ka left bathi bona abanakiwe ngoba naku ukuba ukhishwa inyumbaza ngoba naku benezingane. Kunabantu besilisa ngapha abanezingane abangodli, nabantu besilisa ngapha abangenangane okuthiwa hayi ningabathatha abantu besifazane abanezingane. This topic esikhuluma ngayo is not just a topic yokuthi lento yenzeke esigodlweni. That's why ngihambe ngaze ngafika la ngifika khona because ngifuna umlalela understand ukuthi lezi zinto zinomthelela nje siyenzeke phezulu ivele isuke la phansi kade yenzeka phansi ukuthi akekho obonayo ukuthi athole ukuthi ake sikhulumeni ke nansi siyenzeke esigodlweni ngasikhulumeni ke nithi kuzokwenzakalani. Ake ngithi kusibone kuthiwa kunesimemo uPrince Simakade uhlabile laphana ucela ingane zabafowabo ifike mase ifike lezi besithiwa ngeke ningene kothiwani lapho. Bayakhuluma abantu ngoba phela abantu bathanda ukukhuluma banedatha wena lokhuzana wena amapholoba kunama dynamics adipha than iy'thombe ey'vele emaphepheni namavidiyo enziwe yisilo sikhuluma lapha netruck yenkomo. They are much more deeper issues ebekumele bayibheke ebekumele bayibheke nathi kufanele siyibheke. That's why sinembuzo ukuthi
uzomiswa kanjani ngoba vele ihlangene phezulu phansi ngamahele. Ngoba ngempela mangibuyela kuloko okade ukuchaza manje ukuthi uma ngempela umntwana esehlabile seyifika lezi ingane zikamamyeni athi cha nina nibona abala ekhaya ngidinga nazi ingane zikamfowethu kuyomiseka kanjani. Hayi Msholozi ngeke uqamba manga na uyobe engaqamba yabona uyobe engaqamba manje yabona mfowethu kunezinto namfowethu esizulwini othola ukuthi abantu not ezulwini empilweni nje abantu bayithatha ngathi at a surface value yabona umuntu akhulume from a point of pain from a point of ukuthi wahlukumezeka noma wathola ukuthi akayitholi injabulo ey'manages bese engasabuza ukuthi okay in as much as ngiyidefenda lento kuzokwenzakalani mase kuthiwa kukanje yabona. Ziningi into ezenziwayo lapha esigodlweni, miningi imigidi ebakhona, miningi imicimbi ebakhona okuzofanele izingane nazo zibe ingxenye yakhona kunjalo. Ungathi kubuhlungu enganeni eyaziwayo ukuthi ayizalwa la kanani ingane yasebukhosini. Ngisacela ungiphindele leyo ndawanye. Ngithi mina ungathi kubuhlungu enganeni ezalwa umuntu kazana uma ikhishwa inyumbazane iyingane mhlambe sithi ngoba kaza uma kwafika naye akayenwa la ekhaya. Kubuhlungu lapho kudliwe ingengila kangakanani lapha emafutheni. Iy'ngane zasebukhosini zihamba ama trip ziyaphesheya, right? Uma ikhuluma lezi ezinye zesibongo zakaZulu zithi guys we're organizing a royal house trip for abantwana and then bese beyasala laba then kuzothiwani? Uzobaphoqa yini undlula mithi ukuthi bathatheni ngenkani nihambe? Angithi kufanele kwenzeke. Akuyona into engingayijayela ihlombe bathiwa iyenzeka. Ngoba mntu into eyenzakalayo ukuthi sabantu kazana ukuthi sibanga ingingila namaya baba siyakhiphana izingane zethu zakhiphana inyumbazana. Izingane ezifunda esilungwini zihlala ngazodwa makunomcimbi. Lezi zethu ezifunda kovika isende primary zihlala ngazodwa ngoba isingisa sazi. Kangakanani ke lezi eyiyofakwa emafutheni kungezona ezakhona. Exactly. Kangakanani kulezo futhi ngelona iphutha lazo izivumelwano sika baba wabo omusha noma wabo. Ngeke Msholozi cha asivale sibuye siqhubeke ngesinye isikhathi. Ngiyafisa futhi siphinde futhi sibheke sise lesike sayikhuluma ye family building la sizobe sibuke khona izinto eziningi cha angathi le iyofika futhi ifithe kakhulu ini bese sikuleyo level. Angibonge kakhulu futhi. Hayi kulungile mfowethu niphile mfowethu danki mntaba. Danki mfowethu. Sure. Sibonge umlaleli ukusilalela ungakhohlwa ukusubscribe uphinde futhi ucomment kwi-comment section upress the notification button. Asikhulume online.